Okay njengamanje ke uyasiqinisekisa ke umholi la ukuthi sisazophuma sohlangabeza leadership eRobotini okungududuzile Zuma ophezulu kulo leli qembu ke siyabonga. Umsholo zubuyile manje sekuzoba right kuzoba lisemsawdeni Umsholo zubuyile manje sekuzoba right kuzoba lisemsawdeni Batutuzani kuzoba mnandi Hey batutuzani kuzoba mnandi Umsholo zubuyile manje sekuzoba right kuzoba Siphinda futhi sinibingelele Osengweni TV njengamanje sihamba nawo umkhonto esizwe njengamanje ke uyoshaya door to door la njengoba nibona nama leaders ngizobamba nangibaba uMntambo njengoba sesethuze wami ngokusheshsha ngimkuthunge nje baba uMntambo angibingelele ngibamukele la Osengweni TV ubingelela uLinda Buthelezi. Yebo ngiyabingelela ngibingelela wonke umphakathi wala eMandeni uthi asiphumene ngokuningi wethu siyovotela iMK obe iMK yoleso sixazulula inkinga esibhekene nazo ngoba sonke nje sibona singabantu abamnyama silambile ngalendlela exa kusathana ngicabanga ukuthi ubaba uMsholozi usesizileko ngoba libuya nje izwe libuyela kuthina namandla abuyela kuthina abantu abamnyama siyabonga kakhulu baba uMsholozi unwele olude nje uthi baba uMntambo kulesi sikhathi iMK iqalile iphuma ingena iphithiza iqaliwe ukulonjwa uthi uyayibona iphethe lelizwe. Ngiyibona ngempela iliphethe lelizwe ngoba namanye amaqembu abukela thina manje ayabona sekusele nje ukuthi asho ukuthi ayasijoyina ngicabanga ukuthi sihamba sodwa ngathi nje lamaqembu angibukayo ngithi phezulu ngeMK phezulu ngomsholozi sijoyineni madoda sikwazi ulungisizwe sibuyise nomhlaba njengoba ungazobuye lokho esaqala nje simidwayidwa nje sinje akazibuye into esaseyikhalela sewesikhathi sokuthi ibuye manje sijoyineni madoda okushina uthi ukusho njalo uthi MK umlimi ubona kuphela abekho abanye abantu ithina kuphela bafowethu. Hayi siyabonga kakhulu kubaba uMntambo bafowethu njengoba Osengweni TV isaqhubeka isenayo iMK sokulokhu sibabamba sibathethela sila sihamba nomkhonto wesizwe Osengweni TV sinobaba uMdluli la bamdluli kuthini ukuyibongela kwakho. Ngibonga kakhulu bafowethu umkhonto nje ngiyawuthanda unqamalala ngiphambili ngonqamalala kade wayeboshobosha mahhala. Yes ngijabule namhlanje ukuthi umkhonto ungelive ekhaya siyaphambili siyanqoba nje. Yes siyanqoba. Yes asibonga kakhulu baba uMdluli. Yebo wozobuka sisemakhempini eMandeni kwaSithebe uLinda Buthelezi onibingelelayo bathi iqogolo lamaphunga ashekezwa kwabombimbini ngaphansi kweSengweni TV la bafowethu njengoba nibona la sino comrade uNduduzo Zungu ayinimbonile ayikhonto akayenza mangabe eshukumisa lapha ngaphansi enkundleni sibe no comrade uMntambo eduze kwakhe ke la comrade njengoba sila emcimbini weMK uyayibona iMK ilibusa izwe. Yebo ngiyalibona ilibusa ngenkulu futhi impakamo nothando lwabantu otshengisayo ukuthi balisupporta ngempela leqembu akukhombisa ukuthi leli qembu liyafika indlela eseliphezulu ngayo nangendlela abantu abadala nolusha especially iyouth thina as iyouth simisele kakhulu ukuthi njengamanje kuleli qembu sithole ichance yokuthi nathi sibe phezulu njengabantu abasencane abasebasha futhi singadlula ngalendlela ukuthi abaphathi bethu abasebekiwe kwamanje ukuthi bebe ngaphathi besilekelele kakhulu ngezikipa ukuze uma izikipa sithola ngokukhulu ukuphuthuma nabantu esibafisa ukuthi bejoin iqembu bajoina kalula.